mention kamenzi yaphuza umlaza ngameva ninabelembe liqamanya amalembe kokukhalipha ushaka ngesaba ukuthi ngoshaka siyakhuleka kuzo zonke izizwe kuhle lolumnandi kakhulu la sishuka mnandi khona sithi i-red chair yamabhinqa namhlanje ke sinomaswidi ayisikhombisa lo hleli naye ke umshengu ogibela ihlahla somdlebe unodumo ehlezi ka Amos uMC Mshengu ngisescreen la sika Dlamini isigugula samazizi namangwane uSpin Mabhenqe uyahlinza yasineka ngeshwa akekho ke namhlanje uyena oyehlale nabaculi oyehlale namabhinqa kuhlelo la sithi khona i-red chair yomaskandi situlo esibomvu somaskandi siyesatha ke sidotha umaswidi awu7 ke le emabhalonini njengoba sazi ukuthi ukhona insizwa laphayana asazi noma insizwa noma kuyintombi ngoba phela kuzifihlile kuzibiza ngongavele ngamnika bhengu laphayana ku Facebook hayi man haya kuyibekile phansi kukhwela nje kuyadilika kubaculi bamaskandi mhlambe nje ake sithathe ithuba sibingelele umaswidi awu7 sikubingelele mfowethu angithatha ithuba ngibingelele nami kuzo zonke izinkalo la okufinyelela khona uhlelo isitulo esibovu somaskandi nibingelelwa umaswidi awu7 ngumfo wamnguni ngiqhamuka emabhalonini yimo OKHONYAYO la eMTSHEZI uyayizona ke seyibingeleleke insizwa usuka madoda uthi hayi yimo OKHONYAYO la eMTSHEZI mfowethu siyabonga ukuthi usihloniphe ufike besibizileke nensizwa lapha nesingayazi eyifihlile eyibiza ngongavele ngamnika ayiphumelelanga ke insizwa ikhale ngokuthi iyahamba iye emshadweni le emnambithi ezakheni kwa mfowethu mhlawumbe nje siqale la umaswidi awu7 abantu abangamazi uyini umaswidi njengoba ethi uyakhonya nje la eMTSHEZI umaswidi awu7 iyiciko ecula umaskandi endimeni iqembu lami abamaswidi awu7 ngithi ngiyakhonya nje la eMTSHEZI ngeziqu zami engiyiphethe ekhomba amandla amakhulu uma sobuka ozakwethu abeza emva kwami kodwa noma bekhona ngibabuka ukuthi ayibona bayeza kuyangijabulisa futhi lokho njengaye nje umfowethu lothi ngavela ngamnika umfo wabhengu ngiyalibona ijubane kanti kunama sign la esinimasihamba khona emgaqweni khona stop no 40 km awuvele nje ugijime nje uphapatheka nje obenza nje kodwa ke akenza umfowethu ucishe ijubane liyomsiza eze ngakhohlwa kodwa ukuthi njoba edlala la kimi udlalela ensizweni ephatha uguba amashinga namashingane ebhasophe engagobeki awezona ke mbukeli weZone TV usho kayena ke umaswidi awu7 uthi uyiphathele nje umshiza wakhe lana ugoba amashinga namashingana athi bhasobha ungagobeki iyona ke insizwa ke ekhonyayo la eMTSHEZI ngeziqu zayo umaswidi awu7 umculi kaMaskandi njengoba nje sekubalulile ukuthi iqembu lomculo abamaswidi awu7 mhlawumbe nje emaswidi abantu abaningi siyazi ukuthi bayakwazi la eMTSHEZI kungasho eMTSHEZI kuphela uthukela lonke iKZN yonke iSouth Africa yonke bayakwazi mfowethu bakubonile komabona kude abahlukene bakubonile emcimbini eyahlukene mhlawumbe nje mfowethu ungathini khona ukusiphazamisayo ke lana njengoba nje ibhizi insizwa bayayibhuka mhlawumbe mfowethu ungathini ngokuncofana kwabaculi bamaskandi uphinde futhi ukhulume ubhekise kubalandeli abaye bethi mangabe sebencofana abaculi bese bengena indaba zabaculi mfethu umncofana kwabaculi kuyinto enhle kuyinto embi mina njengoba ngizazi nje ukuthi ngiyinsizwa ayikho insizwa ngane yakwethu eyayikathi uma igiya iphumile besithi uNkulunkulu ungihawukele ithi Jesu ungihawukele ayikho into kanjalo insizwa ihlezi inebongo ehlaba enye insizwa kubalandeli abasilandelayo uma ulandela umaswidi awu7 khona omunye umlandeli ozolandela umfo kaBhengu umdlalo abawukhuza mase uzofika la encofaneni ekutheni kuphakamiselwana ikhali kodwa umdlalo mawusemuhle nje insizwa nje igiya noma igele ebumnyameni ngaphansi kwedaba zikanina into engasho lutho kanti yona uma isifuna ukugiya idlale kahle nezinye insizwa ayofika lokhuzane ngizoba ngikhona ngiphethe izami isiphelele zonke esimaqanda kacile isami ngisibhula ngaphandle nangaphandle ngehla nginqika ngisuke ngiphethe yena nje nangigoba amashingana namashingana awezona ke mbukeli uthi hayi insizwa ingayifihli kulungile zigiye insizwa kodwa insizwa ingagiyi ngaphansi kwedwaba zonina ayigiye insizwa ivele ibonakale siyakuzwa maswidi siyakuzwa ngabendala ithi ke iphethe nangu ugoba amashingana mhlawumbe nje mfowethu ake nje singene straight odabeni oluthela sisukumisa nathi siyiZone TV si-red chair isitulo esibovu samabhinqa siyesabona laphayana insizwa laphayana yena ungavele ngamnika lona ekhwele dilika kubacula abahlukahlukene mfowethu kubo bonke
bonke abaculi esingabala khona nehlabani zomtshezi ngoba phela ubesebenzisa isithombe sazo ephinde futhi ke nake yasebenzise igama likaKhulani Mbatha agiye nje mfowethu ehle dilike kubaculi nensizwa laphayana uma insizwa nayi insizwa nayi insizwa laphayana enye le yakacebe khulu isicukuthwane nayi futhi enye insizwa laphayana unkinga ijazi lingenamkhono mhlawumbe nje Maswidi ake usitshele ukuthi kubaculi nje bakaMaskandi bala eMtshezi bangako uzwana nabo bangako ngezwani nabo yazi umsakazi wami uma uzoqaphela akekho noyedwa engake ngaxabana naye akho noyedwa ngoba uma ngikhumbula lapha kwi-album yami Predator ikhona ingoma ethi akho noyedwa engaxabana naye ngisho kubo bonke abaculi bangakithi kodwa ngibuka nje abanye babo bayakhwela bayadilika bese ke umsakazi wami kungijabulisa kakhulu lokho ngoba kuningi abakubukela la kimi uma uzoqaphela nje ngimuhle okoqala lokho uma uzobuya futhi ngiclean okwesibili uma ubuya futhi umculo wami usuhambe kakhulu manje ngiyabona bayafisa ungena la isengene khona inkinga yabo abanye ozakwethu ababuzi kanti uzobuzwa uzotshelwa uhambe kahle ungahambi njengathi uyimpumputhe ekubini uzenza isilimo ubungasona isilimo kahle kahle bekufanele bengihloniphe bonke ngoba ngabatshela ukuthi uqala kokuhlakanipha ukusaba iqembu labamaswidi awu7 awuzulisaba nje ngoba ulisaba nje ngayo yonke indlela mntaka baba ngoba lo Othukela osethanjiwe manje uma uzovela ugijime nje uzofana nje noShabalala eJahumesi angazi ukuthi ngachaza ngithi lento ngoba manje umsakazi wami ngiyinkinga impela le impela nje impela ujikelele kodwa nje embuzweni wakho ngane yakwethu akekho noyedwa engingazweni naye ngibathanda bonke siyazwana mina nabo ngiyazi ukuthi bayangithanda ngoba babukela kimi ngisibuko seni bafethu nithini lapho awezwela madoda ya ufuna ungena la kulomculo kaMaskandi wazi ukuthi ziyakhala ungangeni useyingane umama Sboy mhlawumbe la Maswidi yawu7 lo mbhemu lo okhwela wadilika mfowethu ungavele ngamnika uyamazi yini uma ngabe uyamazi usichazele ukuthi ukwazana kwakho naye kuhamba phi kugcina phi futhi uma ngabe awumazi mzukwana umazi imapha amazwi oyofisa ukuthi uwasho kuye noma yini oyofisa ukuthi uyenze kuye ngana kwethu umsakazi wami umfowethu umfowabhengu angimazi kodwa ngishaya isifuba ngiyaqholosha ukuthi naye ufakazi wami ukuthi uMaswidi awu7 udumile uyaziwa ngoba yena uyangazi muzwane ngimbona uma ngiyoba nayo lo nhlanhla ngoba ngisumuntu ohlala nexhwanqhwa ngesikhathi esiningi kodwa muzwane ngisibone isixhwanqhwa ngesomlandeli wami ngiyositshela nje ukuthi cha mfowethu asiphili kanje siphila kanje awukwazi ukuthi ubone ingwenya bese uphose emanzini ingwenya nje zizokuluma amaqende evana ayahlaba nje mntaka baba inyosi ngeke kuvele uyofaka isandla nje ziyashiselwa phela lokho ukuthi zikwazi ukudungeka njengamanje njobe hamba nje ifaka nje umfowethu uyafuna ukuba umngani nami kanti kuzofuneka efunda ukugeza ngoba manje uma uzwana nami kufuneka impela usondelane namanzi inzipho lezunqume ube umuntu nje othanda bese ke ukwazi ukudlala kahle nezinye insizwa njoba yena edlala kalendlela kadlala ngayo la enkundleni zokuxhumana ekiya ngegama lami edumisa kangaka ngiyabonga kakhulu akukho ngiyokwenza kuye ngiyombingelela ngimxhawule kodwa nje qaphela impela mzwane ezohlala nami esondelane namanzi hayi cha anginakuphawula ke mina ngingumshengu kodwa uyayizwela ukuthi ke uthini uMaswidi ayisikhombisa amaswidi awu7 mhlawumbe Maswidi kunenkulumo esiye sizizwa abanye abantu bethi hayi uMaswidi usewile emculweni uMaswidi akasaculi ungathini mfowethu mhlawumbe nje ukukhanyisela abalandeli nabo ngqo futhi laba abahambe bekhuluma emakhoneni la abakhuluma kuona bethi hayi uMaswidi akasaculi kwanje ngiyabonga umbuzo engikholwa ukuthi mhlambe ezweni TV kuzosabalala ekutheni kufike nanginoma imuphi yena umlandeli noma ngabe ulandela libulona iqhawe lakhe ngizocela la uthi abalandeli becaciseleke la uMaswidi uthi uma ekhipha ialbum uMaswidi awu7 uthi uma ekhipha ialbum sonke isikhathi kuba khona lezi ngoma eziba nesiqi kangangokuba aziwi kalula kanti futhi abalandeli bengathokoza ukuthi beqonde lokho ukuthi emculweni
kungenwa ngemali estudio ngemali ethi imali ukuze kuphume umsebenzi osezingeni kwamampungeke ukuthi uMaswidi 07 asacula uMaswidi 07 oyena ohlala ecula kulamuntu ukufa uMaswidi 07 usabe nje yindleko zemali sizothi mase ephuma ke imali seku right ngiphinde ngibuye ngealbum kodwa njengamanje nginithembisa nje into eyodwa iyezi EP yenu. Awuyayizwela ke mbukeli wahlelo lomnandi kakhulu sisho kamnandi khona sithi isitulo esibovu samabhinca ya lokho phathele kamnandi nje uhlelo uyena umshengu MC nodume ehlezi ka Amos umshengu lokugibela hlahla somhlebe insizwa semaswatini kochago kubhuqa kusayiwana ukuthi mhlawumbe kashe nekuvuma amakhosi athi khuphuka nabahole emsatho omuhla komsamanisi komehlempi konkosi kayikho kophika indaba thiwa nje lesizwe ukuthi bulongo bomuntu abusinde endlini cha lesibheke ngihleli kusona siyashisa akusona esami esikadlamini isigugula samazisi namangwane isibili mabhenqa hlinzi yasineka uzibizi kankosikazi umfihlo yembuzi mhlawumbe Maswidi ake sibuze nje lana mfowethu ukuthi ungathini mangabe sekuthiwa nje usuyayikhulumela nje ukhuluma nabahleli bemcimbi mhlawumbe abantu abafisa ukuqasha mfowethu kanye nabalandeli mfowethu bakho okuyibona mhlawumbe abathenga umculo nalaba nje abangawuthengi umculo abafuna umculo ukuthi uhambe ngo WhatsApp ngani mfowethu ungathini lapho. Msakazi wami ngingacela kakhulu kubahleli bemcimbi ukuthi sicela ukuthi uma ukhona umcimbi ngingakhulumeli uMaswidi 07 ngikhulumela wonke amaciko akhona na wonke amagentla akhona endimeni kungaba imbongi noma ngabe imuphi umculo sicela ukuthi umhlelo umcimbi uma ulibiza iciko ulikhokhele ngendlela ezojabulisa nayo ukuze izokwazi nayo ukujabulisa abalandeli bayo ngoba mozo lokuthi uzoveza akusisiza indawo thina ukuthi sihambe simoshe opetrol egcineni singatholi lutho ingakho kubona uMaswidi 07 kuthiwa namhlanje usewile akakhiphile ingoba imali akanayo kodwa kade gijima ehlenyuka nemicimbi edumile kodwa yena engazuzi lutho bese ngicela kakhulu kubalandeli laba beqiniso abathenga umculo wethu ngeqiniso ukuthi beyibambe lapho bengaphela amandla ngoba kusasa ngenzeka kube umntanakho wakudla kuwena esifini sakho osecula oyodinga nayo ukusupportwa ngeqiniso sicela nje iqiniso nathi ukuze sinenzele iqiniso. Mhlawumbe nje mfowethu sesiya ngasemaphethelweni kukhona abantu abayesibezo bekhuluma abanye sizwe ngabo nathi njengabasakazi bethi hayibo uyazi ukuthi ke wemshengu uMaswidi 07 akazwani nonkinga olalela ingoma kaNkinga ekhuluma kanje bese lalela ingoma kaMaswidi 07 ekhuluma kanje maningi lawo mahebezi mfowethu athi uMaswidi 07 benonkinga bezwane ngabe kuyiqiniso nilokho. Kuyiqiniso eneke lephikiswe memsakazi wami sinonkinga sike yasangabona ngasolinye phambilini kuzoba amampungeke uma bezothi namanje asizwana mina umfowethu wazi ukuthi siyazwana sawalungisa lo maphutha ngoba nakhona kuyayingekho into ethini engangishilo kuyena unkinga ngeke ngasho siqala uhlelo ukuthi ngisibonele ukubona nayo unkinga wayefanela nayo nje umfowethu wabhenga naye wavelwa wangikhwela wangidilika ngenzanga lutho ngokuthi angisabike inselelo ngiyinsizwa nami ngabe nami sengiyibuyisela zakhala enyameni sakulungisa lokho kwaba right ngingazi ke yena umfowethu naye unkinga umfowethu umuthi kungenzeka phela naye ukuthi mhlambe uhambe ethi kubantu akazwani nami akazi ukuthi yini engayibanga naye ngoba naye ngisamfakela emanzini ngisazama ukumgezageza. Hayi madoda hayi ziyakhala ngeke ngasho ngathi zikhala ngempela zikhala mbamba cha mfowethu mhlawumbe nje sesizoyiphetha sesisoya lapha ngasemaphethelweni kunomuntu njengamanje ohleli ekhaya uthi hayi nami ngiyafisa ukungena emculweni kaMaskandi ngifisa ukucula uMaskandi kunomuntu othi hayi mina ngikhona emculweni kaMaskandi kodwa manje hey mangabe sebegadla kimi ngivele ngiphelelwe uthando lomculo ungathini kulowo muntu osafisa ongena emculweni qinisekisa noma yiba nesiqiniseko sokuthi unaso isiphiwo somculo hlukanani baculi ngokuthi nilinde ukuthi akhiphe ibani odumile ukuze ufudumeze kuye ngoba asiphili la isikhathi eside uzodlula lo mculo vela amahlazo woze emculweni ngoba uphiwe ukucula musu kuze emculweni ngoba uzokwenzela uMaswidi 07 noma uzokopela kubani osedumile kuzokushaya bese lo osekhona vele endimeni asiphumeleli sonke umkanye bekezela kuzolunga kodwa nje ukhiye munye xabana nepen nephepha bazokuthanda abalandeli xabana nepen nephepha bazokuthanda abalandeli asiveleli umkanye singemahlebe mbongolo akusho mina akusho uMaswidi 07 mhlawumbe nje mfowethu mangabe kukhona okusele mhlawumbe ufisa ukudlulisa nje kubantu emakhaya mhlawumbe kubantu abasha mhlawumbe nje ufisa amazwi acisha afana nemotivation sesiphetha nje mfowethu ungathini. Engakusho umsakazi wami nababukeli ezweni TV amazwi engawadlulisa kunina hlobo zami nani ithonda zami
ngicela sonke isikhathi sizethembe kukho konke esikwenzayo. Asukwenza sonke umculo empilweni. Lokho kwenzayo zithembe kuzophumelela, uzoba right nawe ufane noMaSwidi. Ungabe kusujaha phela ukugcobisa oJackie Magic uqala uzofana nami. Uzoba right nje la ukhona. Siyacela ukuthi umuntu ethembe kukho konke lokho akakwenzayo nje zithembe. Noma ngabe wenza ingadi zithembe, ingadi yakho izoba right. Ngiyabonga kakhulu. Cha uyayizwela ke bekuyona insizwa laphana uMaSwidi 7 mhlawumbe nje mfowethu angazi ngathi ngokubamba ngophondo khona nje umuntu ofisa ukuzwa ekuzwe nje live mfowethu usho izibongelo zakho ungahambi phezulu kwensimbi phezulu kweinstrumental angazi noma ungamthokozisa leyo muntu sesiyiphethe. Mina nginxapha abafana bendawo odlulwa ispeed 44 besabekha umsebele isamaphuphe enyoni ekade ngabaqala futhi sekoze gcine mina umnguni uqwaba ugumedwe uyeyelwa dlalwelo ubani noma zibelwa inkonjana zona mapha bezulu ngumshaya intombi emhlophe eqwazi ikhuze ezithi hayi boom usoqomisa masozo ideni kani yaqhubeka yaqoma kanti vena sekhuza kade zideni kani pyramid khanda shaza umashade basephetho shama zibuka ibisela kazumyekeni kade beyikhuzela isteam saqhubeka noqoma ungani bese mina thula wena ngona wahlilo ukubekezela pho manje isikhwele sani nguhele mina ondize kwalakithi kwazamazama emazweni buka nje manje kuzamazama umfoko wabheki basazamazama hawu wemfoka lokhuzane ngezwe nalapha econfin 2 uhela usukhona ngiyalizwa nje leli dicala lapha econfin nkosami ubenyebenye ubikibiki uJereni Custard wena ulingisa intombi efika endaweni yeshayela amakhola ngapha nangapha kodwa ke mana msubaleka ngiyeza kuwe. Angibonge msakazi. Suka madoda siboke kakhulu ke bekuyona lapha uhlelo lumnandi kakhulu. Sisho kamnandi sithi situle sibovu samabhinqa sithokozeleke ngokulandelayo. Insizwa iphumelelanga ke namhlanje umfoko kaBhengu ebekumele naye sibe naye namhlanje. Kodwa ngokulandelayo asithembe ukuthi ziyeza insizwa siyabonga kakhulu.
mashingana mashingana awuswa madoda athanziba ufana kwahlala ujula awubheka nje lo mfana uqhamphaza ingoma wenzani kubuka lapho twalitshe mfana ngikulanda phansi le imouse ngenze lutho kubuka tablethi kuphana bafowethu kuphana izinto zingimela ngeta ngikhanja lo nje awuzi ukuthi umfana kwahlala ujula awuzi umfana ogqoka awuzi umfana omuhle ngobanye omaskanda awuswa madoda nunyami masikaza ngasiyambali ngifuna ngiyena mfeni mtshela ukuthi nje akasho lutho kimi ngimthathe njengama-andam la ngiwashintsha mihla namalanga usengakhuluma nje waphela kuyakhulunywa ezweni uswa madoda mfana wegalofana mfana weshinga angeke kubize mfokababa mfulo ongashi monga mfokamnguni ubeka nje ukomndulusa abantu ukuthi ukotini ugqoka kanjani kusasho mina uswa madoda intombo mfana mina ngiyithanda inyanga entathu emva kwenyanga entathu ngiyiyeke ngisuke sengiyenza umsebenzi wami mina ngishaya ndlula chimlika kasikabhanana uswa madoda qhatha nzipho wala tuthando lami ngosha phile ngathi songalini wala tuthando lami ngosha phile ngathi songalini wala tuthando lami ngosha phile ngathi songalini wala tuthando lami ngosha Jalanya ditani batani kanyama